Sisenkonzweni kodwa yona inkonzo iphelele batana benkosi. Amen. Nencwadi iagenda kadifuni bekuyincwadi ibigcwalisa ukuthi inkonzo iphelele. Amen. Sesizogcwalisela amazwi kaNkulunkulu avele agcwalisiwe thina asikwazi noma siwagcwalisa ngakho yini. Sizocela nje ukuba ingoma ka-125 igama lami elikhuluma naye indaba ukuthi asivuke siye enkonzweni ngoba ngelinye ilanga uyothi uthi kumngane sihambe siye enkonzweni asho umngane nami nendlela awungiphekezele siye kulo ndlela siyokusibona ngelisaka kodwa ngoba umuntu nomuntu ukhumbulile ukuthi uma kufika izinsuku zami umngane uyobengekho
Ngiyohamba ngingedwa nje ubisho ingoma uthi uhamba kodwa esigodini sosizi. uJehova akunike leso sibindi sentombi kaJafete. Owayinika isibindi sokuthi uma sekufika izinsuku zokuthi uyise wenza isinqumo. Ngoba nawe wenza isinqumo phambi kaShema. Ukuthi inkosi njengoba ngene emanzini ngikhethe. Ngiqale ngokubonga amaNazaretha. Ngibonga ukuthi namhlanje ngifica amaNazaretha agcwele indlu emzini waseDumisani. Isikhathi esiningi ngifike ngiyibuza ukuthi hayi bo. Abantu ingoba vele eDumisani bengaka. Cha mina ke bayabantwana benkosi ngihambe ethempelini lasendaweni enkulu. uNkulunkulu wathi angibheka abantwana bakhe. Mamtsambo gane kwaDube. Ngiyendabuka uma ngifica ithempeli lingenamuntu. Ngithi hayi uNkulunkulu wami wathi kwenzekani? Ngoba mina uNkulunkulu lapho wathi angibheka khona abantwana bakhe ngisho ngabeliyana bancane. Ngeke ufice ngekho umuntu kuthiwa ingombizo liyana. Lisuka linali yomdumo umuntu ngathola abantu mhlambe bengamashumi amabili khona. Ukuthi aphumeli kodwa ngeke ufice kuthiwa abekho abantu esontweni. Ngobizo liyana noma mhlambe mbalele noma mhlambe kwekhona ukuthi uzofika enkonzweni esemini. Kuyingozi ke abantwana benkosi. Ukunquma isikhathi sokuthi ngizofika enkonzweni yasemini. Ngoba kuthiwa insizwa yasho njalo yathi ngizohamba ngenkonzweni yasemini. Kodwa yathi misile lesuza sezikuba isiboni sisethempeleni. Imisethempeleni yafica abantu bemasangweni. Bonke amasango ayinabantu ababemeluwe enhlasuthi intaba ephezulu eJamengweni. Zonke igaba ngokuningi kwazo. Kuthiwa babe labo bantu amasangweni kwakunomuntu owayephethe ibhuku. Owayememeza abantu bonke ememeze nakuleli sango kukhona wakhona omemezayo ukuthi wena ngena bangenisa livula ibhuku wena ngena mayigoqa umuntu esango amukele isibusi sangena. Kuthiwa kwaze kwasala bayihlanzana endaweni zonke amasango omathathu. Base liyabuza leli hlanzana ukuthi silinde yini inkonzo yasemini kwathiwa hayi inkonzo ibiphelele emini suku sekuzogcwaliswa seningabuyela babelinde imndeni yabo eyayingangenanga. Nami nawe unomuntu okulindile wakini. Uma ubaba kunomkhulu wakho noyihlo bakho nokhokho bakho abalinde ukungena kanye nawe emasangweni. Kuthiwa bangela abantwana abahlaba sisulweni baphelela abahlala. Yangena inkonzo basuka bahamba edabukisa ngoba kwakungashiwa ukuthi abayilindi inkonzo yasemini. Kwathiwa benisuka sekuzogcwalisa sekuzophelelisa. Kuyingozi ukuthi uthi ulinde isikhathi senkonzo noma uthi umwazi ukuthi hayi namhlanje umshumayelo le kanje bengahlali nje kangaka ehamba noNkulunkulu uthi hayi ngizozwa ukuthi umshumayelo ukhona yena bese ngiye enkonzweni. Ngoba ngelanga lokugcina sefika izinsuku zakho zokuthi uhambe emhlabeni. Umuntu ubhale yakhe incwadi, umuntu nomuntu ubhale yakhe incwadi njengoba esukela le umuntu usuka ezobhale yakhe incwadi. Eyofundwa ngomhlaba kuphela usho njalo umfundisi ukumede. Uthi njengoba ulande wena uyincwadi eyofundwa ngezinsuku zakho usulele. Ithi inkosi nyanga yeswe umuntu nomuntu akacecela indlela yakhe. Azohamba ngayo akakho cente omunye. Uthi uma eyakho inomendo yobinomendo kade ubanga wena. Usahambe emhlabeni ukuthi imina ngibangela umeno. Umeno kaNazaretha ubangwa yini? Ubangwa inhlebo, ubangwa zindaba, ubangwa manga, ubangwa ukuxabanisa, ubangwa inzondo, ubangwa inkani. Yonke lento iyona esibangela umeno. Ukuthi uhlelo wena kube khona abantu abaxabene ngegama lakho. Abanye beze bebulela nabanye beze besondana kwempela beke abanye beze beyeke ethi umuntu kamsayi esontweni ngoba ubani umtshelile ukuthi ubana kamfuni nakumbona. Akhohle umuntu ukuthi mhla ingena emanzini ethi wayikhetha inkosi esiphambene akangenanga lo muntu ukuthi wayezocinga umuntu ukuthi ubani omthandayo. Njengoba nje awuzile umuntu. Awuzile futhi kumkhokheli, awuzile kumshumayeli, awuzile bandleni elizobona ukuthi wena uhlala ukhona yini.
kodwa usemndenini yakini eyakubizela kule nkomo. Kuyobe inkinga ukuthi umuntu ethi uma sexabene umuntu ethi esontweni angisayi ngoba ngixabene nosibanibani. Akhosha ukuthi isivumelwano wasenza noShembe wayengekho lo muntu axabene naye. Mina ngabizwa izwi
okwangena ngaleli yakami. Mina Nkosi ngiyayibona indlela engiphambi kwakho noma laba ayibona bayofika beyithathe inkonzo beyithathe indlela yami ngisale nginje ngibeke amayikoqo. Kodwa ke ngisho ukuthi Nkosi ngipha ukukholwa ngoba amaNazaretha mina uNkulunkulu ngimbone ngami ukuthi ngiyahluleka mina ukukholwa kodwa uNkulunkulu uyangithanda. Ziyaza fika izimo enzima kusukela 2015 umfana wami omdala wagula phathwa ikhanda. Wagula kakhulu uMaNazaretha lamphatha leli ikhanda. Kwagijinya wakhathala. Kwathi ngelinye ilanga wakuSeptember kuyinkonzo yesikhumbuzo emzini wasekuhleni ngase ngifonela umfundisi umjado. Baba ngicela ungibikele odokotela bathi ikhanda lo mntwana uphethwe ikhanda kufanele ahlinzwe. Kodwa abasho basesilwini ngangibuza ukuthi kambe uzophila kanjani esehlinzwe ikhanda ngoba ikhanda laginyabezeka uma kwahlinzwa. Ahambe makushaya 3 ntambama ufana inkonzo le umfundisi umjada ushithi ahambe eyobika baba fika athi baba ayakahamba kodokotela ngoba sebethe uzohlinzwa kodwa ushebe uyobe naye ngeke azahlinzwe ngalendlela kodwa khona yena akahamba ayohlinzwa ngoba kunalento engasalungile kahle la ikhanda lakhe. Badana abasho basesilwini bahamba wayethi yethi ngomsombuluko kade ebiwa ngesabatha. Nginofana nginomthandazo ngithandaza Shembe ngicela ungikhumbule ngoba angani uzobuya yini. Kodwa ngase nginalo ithemba lokuthi ngoba uma bizosabela usejelini izokwenzeka izinto. Wahamba wayethi ngomsombuluko wahamba makoti wayombheka esibhedlela eDubey. Uma efika uMaNazaretha inyanga inkulu ethi inyanga iphethe ikhomani iphethe sihambe phambili. Wathi uma efika bangasahlinzwa ikhanda wathi udokotela uzombhokoza la ekhaleni edonsela kubomvu esekula ikhanda. Wafica isigubhu sesiwafu makoti kodwa engakaboni yena emehlweni ngokuthi wayedakwe umjovo. Wabuyela kuMaNazaretha ingcwele wasinda kuleli khanda. Ngonyaze usesihlalweni babantwana bahle basasibili. Akungenzeni imanga mina ngiyahlule kwazi. Kodwa ngiyathi Shembe awuyiphe nje ukuthi inkonzo esabatha ngayiphuli. Awuyiphe ukuthi inkonzo lwesine engayiphuli. MaNazaretha ingcwele ngoba uthi unkosikazi nje bathi ngolwesine nje. Uthi bantwana bahle basasibili ngahlala ekhaya ngithi ngiyakula. Uthi ngalindela ithempeli uthi njalo mina uzothi ngolwesine abantu mabethi beya ngolwesine. Mina ngihambe ngiyethempeleni ngoba zindi indlela ehamba ngolwesine. Sengiyagula kusavuma inyakazi. Uthi bantwana bahle basasibili kodwa kwathi ngelinye ilanga uthi kwakuJuni wawo lo nyaka uthi ngathi uma ngilele ebusuku uthi ngayibona sengathi ngiyonyazini ngiyobika ukuthi baba ngiyagula. Uthi lathi unyazi uyagula uthi ngathi baba ngiyagula. Uthi lathi kodwa uhambo lesini. Uthi ngathi baba angihambi ngoba ngiyagula. Uthi naze la ngibuza kathathu lathi ngibuza ukuthi mina ngihamba nalesini. Uthi ngathi lamasasi ngifanele ngithini. Uthi kashona ngifulathela. Uthi kwathi lokho lesithathu olesini lasenilika isibusiso. Lwathi inkosi ikusise. Uthi ngase ngokuthi hawu Shembe. Ukhiye wami ula owabona inkosikazi yakokhosini ethi yabo nikhiye inikeze sigula kakhulu. Uthi waphosela lezikhiye zazantathu. Uthi kwathiwa lese sasabatha. Kwathiwa lese sesine elesine. Uthi kwathiwa lese sika 14. Uthi kodwa ngathi mangithi ngithathe eselesine uthi ngasithola sithombile. Uthi kwasethiwa isona sikhiye lesi esiphethe impilo yakho yonke. Uthi sasa silasini. Esamna wesinjani. Ngoba abantu bephuma behamba. Uyuthi indaba abanayo imisebenzi enyanga yensimini indima yami imile lapha. Kodwa uzohlala le ndima yakho ngelinye ilanga. Uzofika usuku olunokufa. Azophuma ungasobuye ubuye. Kunje ukuthi umuntu ngahamba ngemhlanganweni ngishinga zabantu abamizodwa. Usuke ungayishisa kodwa usuke isheno Shembe. Ngoba uma usiyababheka besayo ngeke ubuye kuzo. Nkosi baba. Ngiyakuthanda.
yazi inhliziyo. Nawe nje yakufakazela. Ukuthi njengoba ulande kunomuntu ongamfuni. Kodwa ungazi ukuthi sikhiye sakhe sakho sikubani. Njengoba ulanje kukhona enhlizweni yakho ukuthi ngobuye ngibona ngobuye ngilungise. Kodwa insuku zakho ungazazi zona zokuhamba zingakanani. Lapho kube busungalewe ekhethini. Ungasekho umuntu onaye. Sekuyisithunzi sakhe sikulindile kuphela. Lesa sinenyama esikhathele. Esiyobe sikulindile ukuthi babaculele umhambi bafakaze ngawe. Kanti bafakaza ngami nje mhlawumbe mina kangiyindaba. Ebese kuthi ngelinye ilanga 2023 umfana mina lomdala engikhuluma ngaye. Athi adlala ibhola, athi agijima vele umsipha la emva kwesithende. Lo ngenhla kwesithende. Nami umsipha kuthuma ukuvuvukala isitho sibe ngaka. Awu athi aqhuke isonto lokho ngithi mina yini eqhukisa umlenze wakho kumalanga. Athi angazi. Kodwa kusihlungu la kungalimala la. Wangathi khona into engizigayo. Wayesufuvukela awedokotela. Ahamba edokotela. Udokotela fika ethi hayi nqamba umsipha. Nesithende kufitha. Isithende. Hayibo wena bakuhlabe ngayikhokho endlala cha. Ngigijima nje. Manazareth ayingcwele. Seyidinga zokumbonga thina sabizo sisabela. Aha, udokotela fika amenze incwadi. Athi uzo esibhedlela eMelomet. Ahamba eMelomet, bafika bemhlinze bethi balungisa lo msipho. Abuye kube hlangazemuka nomoya sehlinzele ke manje. Hayi, qhubeka isikhathi 2023 uzophela 2024 ngene kuwo ubelethe isigubhu la emhlanje ahamba naso uhamba ngeindombi lezo khanja ngaso. Abuye esibhedlela bethi hayi lesi silanda sikhuphuka ngomlenze wonke manje. Mana zathengcela abuye la udokotela uma isebuyela kwesithathu. Athi hayi into esifanele ngenze fanele ngonqamlelo omlenze sonopoison. Uyahamba lo muntu manazareth eneyinsizwa. Uhamba naso lesi sigubhu asibelethe emhlanje. Uthi umuntu awukuthi uhambise ngakho uthi ukukhala ungalali uthi kawulali athi ushembe uyangibona. Amen. Ithemba lakhe lalibushembe ngasethi. Kwathi mhla uthi umlenze sebuyela kwesithathu saseJudiya ngo-2024 ke manje. Sekuphinde kwesithathu eyophindisela kwesithathu yethu uzohambe umlenze. Ngacela sasizophuma siye emacambeni kuno one day khona sisuke eJudiya. Ngakhuleka ebhasini ngathi komama ngicela ningikhulekise umntwana wami ngimshiye uyesibhedlela njengoba esibhedlela kusasa uthi umlenze usuyonqunywa. Angazi. Okokuqala ngesikhathi bethi umlenze onqunywa ubaba wayeselinda. Ngathi mina afaka ipetrol emotweni nihambe niyelinda. Niye kumnikazi wabantu bonke umnikazi umuntu ophethe yezempilo yomuntu. Bahamba bayilinda. Bafika bathi sibuya ubaba asimthola ngasifike imbenge ngathi uphelele yathi inkosi yamaNazaretha imikhipha imbenge ithi indoda enisizwe uthi mina ngifuna ukuyokushembe wathi uma ifika ethi uyagoqa phambi kwashembe wathi ushembe ayikho into ozoyifuna kimi ngoba indlozi ayisekho la kimi indlozi ilapha embenge. Uyazi mina ngiyakholwa imbenge ngoba unoshembe ngiyamesaba. Nesaba nekubuza nayo. Ngoba umbuka umuntu elapha eguqile baba ebuza imibuzo veluse umsebenzi ungasafisi ufika lapha. Ngathi ngiyakholwa nje ukuphelele njengoba ngithola imbenge nje. Wathi bayibuyela ngomsombuluko ebuyela esibhedlela. Bafika bathi esibhedlela hayi sisazoke sisizame siphinde siuqaqe lo mthungo siphinde sizame ukuthi uqaqapha sinode sicela into engabukeki. Baqaqe lo mthungo bambuyisele theatre. Bafika bathi hayi sizophinda siusame ukuthi siufase kwabusha lo msipho. Wabuya hayi kwahlangazemuka nomoya. Kuthe ngonyaka ngoSeptember ka-2024 wahamba wabuyela bambiza emsebenzini la wayesenza khona. Bafika emsebenzini bambuka bathi hayi sicela ukushintsha awushintshe udokotela.
akuye kwaseDibhey manje. Bamthatha bamsa kwaseDibhey, mayifika kwaseDibhey udokotela wathi ubani udokotela wayihlinza kanje. Wathi ngahlinza udokotela semele methathe ayenziwa lento umuntu maya kuthula ngomsipho. Bebona manje bisindisa isikhulu nganje lo msipho bawufaka igrumu. Baba banga igruze yawuphehla. Saziuhle kwahleka manje ngishinyana. Isithende sakho abakwazanga usilungisa ithambo lifile. Kwakufanele balungisa isithende bese befaswa umsipha lo unesala tape wakhona obanjwa ngayo. Abasesibhedlela bathi akabuyele emsebenzini, abatshela abasemsebenzini akakwazi ukusebenza manje. Kufuneka kulungiswe lento emzimbeni kuyena uyalungiswa lento. Bawufasa lo msipho abantwana abahlaba sesizwini ngoba wayesebuya kumnikazi. Amen. Namhlanje uyihambela ngeenyawo zakhe. Impilo yami ngangiyitshela ukuthi ngekaphinda hamba. Ngendlela engangibuka kuyo afake isicathulo ahambe waqala wanika induku lethu izinsimbi lesitray wagcina seyibala seyifaka amakhopha. Kodwa wayengayekile manazake ukusebenzela uShembe. Amen. Ithemba wayenalo nje wayethi mina uShembe uyangazi ngaze encaneni bami ngoba lo mntwana bangcwele lokhu wasala wanenkinga. Lokho ekusalwe nje kwakhe ubengayifunile lento okuthiwa kayenze kuthiwa unemoya. Cha ubengayifuni lo. Kodwa ugcina sayenza ngokugcina sabona inkinga hayi kwimoya ukuthi kuthiwa nje akahamba ekhawonina ekwenza khona izinto ngoba abantu abambhekile basekhawonini. Wahamba wabuya lapha esibhedlela. Uma ebuya lapha esibhedlela sambona hayi waqala uhamba manje ngenduku eyodwa egcina wawuhlangana lo msipho le sikelekele sesilonda savaleka. Usathi khona lento wayethu ma ehambisa abantwana bakhe la kunomgidi khona noma imoto ishayele njalo ngawo lo mlenze wodwa ngithi inkinga ledalayo. Uma kuthiwa kunomshado endaweni ethile sethi ingaza kayingayishe emotini ezabafabo ahambe nazo ayilungisa la ishithuluzi. Athi uma ifika kumshado khona kwahlinye embezi. Uma ubuza bathi usukhala athi ngiyacabanga ukuthi kwabe mina impilo yami yonke nje ngizophinda mina ngokugidi lo mgidi. Mina sathi asimthanda uShembe. Amen. Namhlanje uyihambela ngeenyawo zakhe abantwana abahle basesizweni. Ngalalo unyaze esihamba naye. Amen. uShembe uyinkulunkulu ngoba ngiyibuza ukuthi kusukela kusalwa kwalo mntwana akakazi impilo yakhe bemnandi ngelinye ilanga efunda isikole esemncane. Wathi uma kuphuma isikole sabona ilanga lishona. Nempilo liyashona ingane ingabuyi esikoleni wayefunda esikoleni emhlaba. Ayaphuma ugogo wakhe ahambe buza manje kulemisenganga kodwa futhi ingane umntana wami abafunda nayo abayibona bethi hayi ubuyile nje lo silukela esikoleni. Kodwa kunalento uNkulunkulu umoya waye ufake ugogo wakhe eyathi akathathe mhlawumbe indlela ebheke eDiphini lapho ngisho. Uthi wayithatha le ndlela ebheke ukuthi engazi na ukuthi wenza lo uyeka umgwaqo wathatha indlela ebheke eDiphini. Uthi uma ethi esiqundini uyabona ngaseDipha hayibo khona into enyakaza kulisefuni uyamfithulela. Kanti lengane le nje uthobuleka ingqondo. Amthathe ahambe naye athi uyakhuluma naye amswenguma nje. Batana bahle basesizwini kwenze njani? Ayakazi. Ayimafika ekhaya gqoka ukuthandaza. Lapho umzimba usunjengesikhumba sesele wonke futhi uyambheka. Kwenze njani? Hayi kancane ingqondo ibuye ingqondo sithandaza sithatha insipho sithatha amafutha owayewenza neinkosi inyanga yezulu ngoba wayekuwasa lephathwa ikhanda elalingalawuleki. Kodwa kwathi ngelinye ilanga ehambiswa enkosini emsini naseJudini inkosi inyanga yezulu yafika yambambela ilanga kanje ekhanda yabuza ugogo wakhe yathi inani engane wathi lekhanda lokhu yasala lephathwa ikhanda elingalawuleki. Wathi kunezinto ezimbusayo le egazini le. Sakanaka-ke thina ngoba izinto eningi esingayinaki. Khothiswa lamafutha agcotshwa agezwa ngalamanzi. Uma isibuyile ingqondo bese kuyimaya shathi kunengane emnika imali esikoleni. Yamnika le mali wathi yena yeyale mali uthi ugogo hamba kumnika le mali. Uthi kusukela lapho umqondo ulahlekile kwaze kwaphela kwafali baqeda ukufunda ngiphuma nje ngihamba ngizazi mina. Batana bahlaba sesifuna silandele lo Shembe silandele. Amen. Manje ngiyanisho ukuthi inkosi mangiphiwe
nganganaka lutho ukuthi mina imvelaphi yami insukaphi. Uyazi kuyakujabukisa abantwana abahle basesizulwini athi umuntu umumbuza ethi nginenkinga uthi umkhokheli sihlale sisenkonzweni yakho bese awusisahleli nje silinde ubaba ngoJuly. Uthi lokho abantwana bami abasebenzi uthi lokho baphuma emavasithi kakhona oyedwa osebenzayo. Ngithi kubanga yini umkhokheli? Uthi angazi ukuthi kubanga yini. Ngithi mina wemkhokheli nihlalaphi? Uthi sihlala elokishini nganoma emevili. Ngithi nenzane elokishini? Ngithi ubaba uthi khona. Ngithi mina ubaba akaphumi ngane kwakumuzi ngokuthi sewampethe. Uthi uzokwakha ngani? Ngithi mina ungahlala enkopho nezingane. Nani isukephi? Nani isukephi? Uthi akazi ukuthi kwakusukephi. Ubaba uthi babesukephi? Uthi kasasi. Ngithi ukhokho wena namshiya uthi hayi ukhokho ke nganze ngisona umbaba ekhuluma ngaye. Ngithi mina kodwa zona izindlu zabantu abadala ekhaya zikhona. Ikhona kakhokho, ikhona kamkhulu, ikhona kababa uthi kaziko. Ngithi mina amacala niwathetha apha lezingane. Amacala lezingane ezingasebenzi niwathetha kuphi? Nitshela bani kuphi ukuthi baba uhamba usikhulekele kukhokho ukuthi ingane ayisebenzi. Kanti uma uthi izindlu azikho zangenhla umsinina nikhuluma apha amacala niwathetha. Wona umsebenzi eniwenzayo niwenza nikhulume ukuthi kunekamero likuphi? Ikamera endlini yenu. Ngathi mina ngahlupheki mina. Ngithi mina wena wawusukephi la ngekho khona imvelaphi yokuthi uvusa ubaba uthi ubaba wazalo esezalelwe lokishini uyise uthiwa wayisuka eMpumalanga. Ukhokho wakhe wayisuka umkhulu wakhe wayisuka eMpumalanga. Ngithi Nkosi yami awumkhokheli. Uthi hayi ngisho kufanele kuyeke kunje. Hayi ke asazi ukuthi wena uma kufika inzuzo zakho zokuhamba emhlabeni ngoba wena umvusi kaBaba uyofika ukuthi ukhuluma ukuthi kuphi ekhaya nina kaBaba kuphi ekhaya nina lomyeni wakho uthi akakwazi khona umuntu ongayazi imvelaphi yakhe isuka khona. Batana bahle basesizulwini uma sisaphila eNazaretha asibe nomlando futhi asiyeke lento ukuthi uma ingane zikhula ubaba uma izokwenza into engayibiza umndeni wakhe angene nawe endlini ahlale phansi athi batabami kunomsebenzi engizowenza kasibani usibani wayezelo ubani wayezelo ubani mina ngizelo ubani ekhaya mama lami kwabani ekhaya nina likami lonkosikazi wami kwabani ingane ikhulika ngwasa ekhaya nini bebhubha abantu babhubha kangaka eNazaretha sibhujiswa zibongo ngoba ingane ithi khula ibiya sipho kaBaba kuphela ibiya sipho kuba kwayo kuphela ayikwazi ekhaya kaBaba ayikwazi ekhaya kaMama lapho kufanele ukuthi uma kuthi umama unecala ihambe iyofuna ekhaya kanina izothatha icala likanina. Amen. Wena uzohamba ufuna sibangofanana ngoba wena ingane zakho uyitshela bese uthi uma usuhambile emhlabeni kuthi uma kuthiwa ufuna ukuthatha icala lakho ithi ingane ngicela uma ngithola sibangofanana ngizohamba ngilandela ukuze uzothatha icala. uNkulunkulu asikhumbule eNazaretha. Thina sisenkonzweni yekweluleka abantwana abahle basesizulwini kufanele silandele unyazi neqiniso ngoba unyazi uthi umfundisi uShozi ngelinye ilanga uthi niyashupha eNazaretha nifuna ukuthi izinto nizenzele ushembe emakhayeni. Uthi nina anenzi lutho emakhayeni anifuni ukwenza lutho hayi ingane zenu anitsheli lutho anifuni ukwenza umsebenzi anenzi lutho nikijima ngithi ngizohlupha ushembe. Uthi ushembe ufuna ukunika inkomo uhambe uyohlaba. Uthi njengoba ulandwe amase ukhokho wakho ukuthi uyihlo wayekomnikeza ukhokho wakho into okufanele amnikeze yona nawe uthi ususebenza wazophuma emsebenzini kodwa akazi wenze lutho akakubonga nje ukuthi le mindeni yangcina nisebenza ngisengaphuma mphila nakhe embanikeza khona akazi nje khaba mama wakho uhambisa iphilifa nje nengubokulala uyobonga idalwane ezakukhulisayo ukuthi niyabonga kuphela nje umuntu yathi ngiyakholwa mina ngilandela uNkulunkulu nakusasa ngilandela uNkulunkulu nakusasa lo uNkulunkulu osenzayo izinto zamasiko emndeni yakho wena zakhe ingane ayaze ikhuliswa akazi wenze lutho ngisho ugogo wakho amasi noma wahamba idobe phinda sikweni ukijima nokhola nje ngilandela uNkulunkulu mina uthi uma ufika mhlawumbe ugulu bezibuthu lale phansi ungavuki ingani ufika le mndeni yasekhaya mama wakho
wathi sibambana simbona washona. Wathi hayi, wahamba sibambana. Akase singambona, asesingesokhuluma noma emhlabeni noma eshisa impepho ekhuluma. Wathi waya emcingeni, base bemcinga. Base bakhona bathi, hayi njalo uyazi ukuthi wayekholwa njalo wayelandela ushembe. Akasibuza kushembe ukuthi uphi. Base behamba befika becela uNkulunkulu, Nkosi siyakhuleka ezulwini lakho, salahlekelwa umntwana wethu osibambane. Wathi hayi lo ulanga phakathi emnyangweni wezulu. Wahamba kahle emhlabeni. Bathi shembe sisamcela, sicela ukubona izinto esifuna ukuyilungisa naye. Uma sesiyilungisile sizombuyisa Nkosi. Kuthiwa bamthatha, kuthiwa wathi ushembe bamvulele samaningi lo ziyamvulela. Base bathi vala, ngekaphinda kuye lo. Lapho wahamba, ehamba elandela uNkulunkulu. Thina akazasimemeze, akazenze lutho, akazahlabe nje imbuzi, ugijima nokholo. Bathi vala Nkosi izulu lapho ngekaphinda kuye. Amen. Leso sigwebo. Akuthiwa awusaphinde kuye, usiyomthola ngesakatho shembe. Mhlambe nakho ngeke nawo lehlahla kuba kudedeyo, bazobona uma bekubuyisela lapha uzobe ungabe usaphinde kuye. Funa imvelaphi yakho. Funa ukuthi ukhokho wayisuka bengaze zofika kwelizwe. Ngoba bona izinto zamakele hanga kanje, kusuka amadoda eqenya abathenga belusi, efika ehlala kulowo muzi, abese athola isibongo sakulowo muzi, bese kuyakhula umuntu kwazi ukuthi ngakulowo muzi, ufuna aphume, athume sakubuze, akhumuzwa kulesi sibongo ayizolusa kuso, akasiyo ukuthi ungowaphi, kufika idalo ziyakufuna, zemndeni yasekhaya kodwa ngiyakubo azimaster washonaphi, usabize esinye isibongo, ebese ingane ithwala kanzima esihambile emhlabeni. Nkosi usisele kuzwini. Amen.